J.Tira uthi summertime emsakazweni intokozo 101.2 sigijima kanje nje empeleni isikhathi sikhomba ukuthi asiye lapha kumkhulu uncikazi siza ukuthi namhlanje empeleni usiphatheleni alright into ke sizoyibheka namhlanje noma azokhuluma ngayo ngiyibona lapha futhi thanda ukujula ngempela kodwa ke asenze kanje mkhulu sikubingelele ngane kwethu Ngiyabingelela abalaleli emakhaya ngibingelele na kumfowethu uBMK ngiyabingelela kakhulu. Siyabonga ngane kwethu siyabonga kakhulu umkhulu ukuthi empeleni nanamhlanje siphinde futhi sibe nawe. Yes. Yeah. Ngiyabona la abantu abaningi babe nenkinga kule beyithole mfowethu bengazi ukuthi kuba kanjani imiphi imigudu kumele beyilandele but ngiyafisa mkhulu ukuthi namhlanje sibheke le yokuthathwa kwezikhwama zomnyaka. Yes, ngiphinde ngibingelele lapha BMK sizobheka kakhulu indaba yokuthathwa kwezikhwama zobunyanga. Kahle kakhulukazi masikhuluma ngokuthatha kwezikhwama zobunyanga ukuthi kahle ubunyanga buyini bona BMK ngoba kunabantu abathola ukuthi umuntu uyadideka ukuthi ubunyanga noma inyanga ihlukana kanjani nesangoma nomthandazi. So iyona into ebuye iphinde idide nabantu abaningi ukuthi cha ubunyanga buyini ubunyanga noma ubuthandazi buyini ubuthandazi nobusayoni buyini ubusayoni. Yes. Masibheka la eyobunyanga noma ukuthi izikhwama zithathwa kanjani ubunyanga kakhulukazi masikhuluma ngomnyanga sikhuluma ngomuntu la BMK osuke engahluli noma ongenawo umoya noma ongehlelwanga isithuna njengomuntu oyisangoma noma omthandazi. Bese sithi inyanga ayikwazi ukuthi uwena ofika uyitshele BMK ukuthi cha njengoba mina ngifikile la ekhaya kancikazi noma kaSibanibani nginenkinga yokuthi nokuthi yes so ayikwazi yona ukuthi ikubonele le inkinga yakho osukunayo uwena oyitshela leyo nkinga yakho bese ukuthi izikhwama zobunyanga masikhuluma BMK ngokuthatha kwezikhwama iyona futhi into ephinde idide abantu abaningi ukuthi cha izikhwama zithathwa kanjani noma ngangenwa umkhulu noma kuthiwa ukhona umkhulu kodwa owayenobunyanga noma owayephatha amakhambi esintu so la kunendlela ezithathwa ngayo izikhwama zobunyanga so lento ihamba bese igcina bese ilimaza nabantu abaningi kakhulukazi nasemakhaya ihamba umuntu bese kuthiwa umuntu uyinyanga omunye agcina athi beyinyanga kodwa agcine seyinyanga esikwenza konke SBMK bese kuthi la izikhwama zobunyanga azithathwa uvele nje uyithathe uyanikwa zona ilo muntu osuke engenile mhlawumbe umuntu uthothi unezikhwama zamkhulu wakhe noma uphethe izikhwama zamkhulu wakhe owayephethe ubunyanga ilezo izikhwama kothi sezizovuka mhlawumbe sezivuka kumina noma seyivuka kumntwana wami lezo izikhwama kunendlela ukuthi kufanele azambe ziyogezwa noma azambe ziyowashwa lezi zikhwama ukuze lo muntu lo noma kuthiwa kube khona imithi ayiphathayo imimbi kodwa le mithi le ayingavuki isivuka kumina. Yes. So mfowethu ngicela usicacisele la mkhulu uma uthi inyanga ayifani mhlambe nomthandazi umthandazi mhlambe noma mhlambe isangoma ezongenwa isithunywa noma mhlambe ungena abadala inyanga ayisungaboni lutho isungezwa lutho kuphela wona nje yazi umuthi. Yes kakhulukazi ubunyanga abuthwaselwa noma ngizosho kanjalo isikhathi esiningi so ubunyanga kuyenzeka ukuthi sabandawonye bese mina kuba khona amakhambi ngisaphila ngikufundisa ukuthi hayi leli khambi lenza ukuthi nokuthi bese ukhula unolwazi lokuthi okay leli khambi leli liyakwazi ukuthi lapho umuntu mhlambe emephethwe yizinyo noma emephethwe yisisu leli khambi kusetshenziswa leli khambi lekhaya kahle ubunyanga kusuke kuyinto eyasekhaya bese kubonakala nakomakhelwane ukuthi cha nangu uncikazi ukhona kodwa uyakwazi ukuthi alaphe mhlambe ama-ulcer noma izinto ezikanjalo bese lolwazi lolo lasekhaya bese liyadlula sedlulela nakubantu bangaphandle agcine eselapha nabantu bangaphandle kodwa ubunyanga izikhwama osukunezona zokuthi le zikhwama ezale ekhaya kuyenzeka ke BMK umuntu angenwe na ubunyanga noma angene na umuntu owayenomnyanga kodwa wayephatha imithi emibi noma imithi engekho right lo muntu sekufanele ahambe ayolwandle noma emfuleni ahambe ayolungisa noma ayowasha lezi zikhwama zalomuntu osuke emngenile. Yes. Ijulile mkhulu ijule ngendlela emangazayo. So ake sithi ke nakho mina ngingumntwana ngiyakhula. And bese kuthiwa
nangu umkhulu ufuna ukunginikeza ikhwama Yes. ngiyanqaba mina ngiyanqaba lezi Yes. ikhwama bukhona yini ubungozi bokunqaba ikhwama unikezwa zona Yes. umuntu owayephila la ekhaya ezinyanga esefuna ukuyidlulisela kwena sengasekho emhlabeni? Yes, buyaba khona BMK ubungozi bokuthi unqabe ikhwama. Yeah. Omunye umuntu kuyenzeka uthothi kuzovaleka imisebenzi noma athi uyazama amabhizinisi ukuthi asebenze ngezandla ngizosho kanjalo. Kodwa uthothi yonke into athi uyayizama ayivumi ngenxa yokuthi kunala likhehla noma kunalo gogo lo omlindile ukuthi akahamba yothatha izikhwama zakhe ukuze kwazi ukuthi nakuyena kuvuleke izinto ezinhlanhla kuyena. So ibhizinisi okuthola omunye unebhizinisi ligcina liselingahambi kahle ngenxa ukuthi kunezikhwama zamkhulu. Okunye futhi ugcina emndenini sekuba khona nalombango lo BMK othothi sekubangwa zona izikhwama. Mawusuke ungene nawo ubunyanga kusuke kukhona lelo khehla noma leso salwazi esuke sikhethile ukuthi cha lezi zikhwama mina ngiyozinika usibanibani. Ukuba inyanga kuyenzeka ke ungene umuntu noma lo gogo noma lo mkhulu angene kumuntu omncane uthothi bakhona abanye abadala kuze kugcine sekubangwa lezi zikhwama ukuthi hawu ugogo ungena kanjani kusibanibani ngikhona mina kanti umuntu usuke ezikhethela la ezokwazi ukuthi mefika kulo muntu uzokwazi ukuthi amlalele enze yonke into asuke emthuma yona noma esuke emvezela yona mawunyanga kuyenzeka uphuphe noma uboniswe okunye eyamakhambi yes akudingi ukuthi uzuye kumuntu uthi hayi ngiyothwasa kuncikazi noma kusibanibani ukuze ukwazi ukubona imithi eminye imithi uyakwazi ukuthi uyiphuphe ukuthi cha nangu umuthi ukuthi wenza ukuthi bese uyawuthatha lo muthi lo ufika ureport nakhona emsamo ukuthi nina bogogo nomkhulu na umuthi okanje engubonisiwe noma enguphuphile ngicela ukuthi ningichazele ukuthi ngizosebenzisa kanjani. Mkhulu sesigoqa nje siyabonga kakhulu ngolwazi empeleni ohlezi usipha lona ngaso sonke isikhathi. Ngicela nje ukuphosa lo mbuzo ebese ngiyakudedela uyahamba. Yes. Ingabe inyanga inaso isigodlo? Yes, iyaba naso isigodla inyanga la izokwazi ukuthi ilaphele khona. Kuba nomehluko ukuthi naso isigodlweni sayo asifani nesomuntu oyisangoma kodwa lokho sizophinde sichaze mase siqhubeka naso isihloko but izigodlo zabo azifane esobnyanga nesebusangoma. Okwesangoma kuyenzeka uthola amabhayi mhlawumbe uzothola amabhayi ezingwe bese kuthi ngala uzothola amathambo ezilwane mhlawumbe uyabo ngokuhlukahlukana kwazo esobnyanga kufana nesobuthandazo ukuthi esobuthandazo uzothola amajazi einkonzo iMnazaretha kanjalo bese kuthi la ebunyangeni into ozoyithola uzothola khona amathambo ezilwane ezomisiwe kanjalo kukhomba ukuthi lo muntu usuke enobunyanga kakhulu noma usebenza ngobunyanga. Inyanga sikhumbula ukuthi inyanga ayikwazi ukuthi ithwasise BMK ngoba yona iphiwe ukuthi ayinyange yona ayilaphe lento ozofika uyitshele yona. Mkhulu siyabonga kakhulu mkhulu Ncikazi mlaleli lapha ngasekhaya ngiyakholwa ukuthi ulalele futhi ulalelisisa kahle nanokuthi mawukuthi mhlambe kulamavi njengoba sesila e-studio nje mawukuthi mhlambe kukhona ongakuzwanga kahle ofisa ukuphinda ucaciseleke khona ungakwazi ukuthi umxhume umkhulu Ncikazi kule number. Yes 065 118 3412 ngicela siphinde. It's 065 118 3412 kanti ke nami ngikuthembise emlaleli lapho ngasekhaya ukuthi ikhona ivideo esiyenzayo la uzoyithola ku YouTube mawuthe nje BMK Uju Production uzoyithola noma kanjani noma ubheke yena umkhulu Ncikazi naye futhi uzokwazi ukuthi umthole. Mkhulu enkundleni zokuxhumana bakuthola kanjani? Yes umkhulu Ncikazi uyatholakala lapha ku TikTok umkhulu_Ncikazi uyatholakala nje khona usathola TikTok isikhathi esiningi. Yes. Alright sibonga kakhulu mkhulu. Siyabonga. Alright simtetela kanjena kumkhulu ngaso lesi sikhathi ngengoma izingane zamakhosi uma bethi bethela nyanga yami.